Sanibonani angithathele ithuba nginibingelele ngiphinde nginamukele kumaSweet Media Production ukuhlukahlukana kwenu omphambi kwakho umxolisi umonakadla umozala phansi le enkandla emahlathi amnyama. Kanza kwethu udaba engize ngalo namhlanje luthi ke uMthandeni Igcokama Elisha umfokamanqele akamile ke nokuqopha umlando okanye ke nokubeka uMaskandi ebalazweni njengoba ke esephindwe wamenywa futhi kweminye ke imisakazo emibili emikhulu kakhulu ke la eMzansi Afrika. Ngobalele nje imisakazo ke uMthandeni Igcokama Elisha asethe wabizwa kuyona isimine ukusho ukuthi ke oqala uKhozi FM, owesibili kube iCora FM, owesithathu uMhlobo wenene FM, bese kuthi owes4 iTru FM. Kuyo yonke ke lemisakazo yo4 uMthandeni Igcokama Elisha ukhona ke nengoma yakhe lapho khona ihamba nolwandle nkulu ethi ke iParis. Bese kuthi ke uThukuzini ke akasele ndawo kuyo yonke imisakazo ongacabanga. uThukuzini ke naye uyilensizwa ke ethi ayihluleke isidalo ukhona kuyo yonke ke leyo msakazo. Futhi ke mawuzothanda ukuthi uMthandeni Igcokama Elisha noma uThukuzini noma ngabe iphi ingoma yakho ke ufuna ukuthi ihlukanise unyaka kwenye yemsakazo la eMzansi, indlela ke zokuvota izo lokho elezi ke lokho ivela la emva kwami ke ongavota ngazo ke khethe ke ingoma ke ofuna ukuthi ke ihlukanise unyaka kulowo msakazo. Kanza kwethu angiphinde ngosheke lokhu kugcwala umlomo ukuthi uMthandeni Igcokama Elisha angeke ageje yonke indawo, angeke ageje kule misakazo yonke ngo4 ngoba nje cha singabe impela ke ibuleke ingane kamashando. Mabhinca bafowethu mona suyekeni asimpheni amandla akhe umfokamanqele asimpheni amalungelo akhe sikushona igcwala umlomo ukuthi lo nyaka wakhe asisele ndaba ukuthi ke sekuyokwenzakalani kwi-top 10 ke imsakazo ke lese ngibalile asisele ndaba nayo. Sesikhuluma nje in general, sesikhuluma nje ngokwenzeka kwezinto kumnyaka ka2023. uMthandeni Igcokama Elisha siyamazi ecula bafethu dala aqala ukucula kudala esha ama hit songs, kodwa ke lokho kwenzeka kuyena kulo nyaka iqala ukushaya nemillion, usezoshaya amamillion ngalendlela le ingoma enembili. Useshaya kwingoma yakhe ethi ngobi kamnandi yama lesiminofu kuzoba ile ethi ke iParis yama nolwandle nkulu. Lena ke ehamba khona nesiminofu nayo nje sikhuluma kumanje ino 1.9 nangaphosisi la 1.9 1.8 million views ku YouTube. Futhi nje ukuthi kushaya uJanuary iyobe ke isi2 million views awucabanga. uMthandeni Igcokama Elisha uyaqala ngqa ngale album yakhe ke ukwenza lezi mangingane. Asiphe namandla ke siphe namalungelayo ingane kamashando bafowethu. Kanza kwethu ngicela ukuthi ke nginyamalale njengamanje esami isikhathi sesishayile ukuthi ngihambe ngiyobheka njengesikhofu ukuthi kuqhubekani. Kule video elandelayo sizokhuluma ke ngodaba olusongozayo oluzungeza ngendlela esimanga ke kulezo kuxhumana lokubuya kweEast neWest kuMaskandi. Mangabe ke East neWest awuyazi ngiyacela ukuthi ke ungenelele kule video ke elandelayo uyibuke yonke. Mangabe ke futhi East neWest usayikhohle ukuthi kwakwenzakalani ngenelela futhi kule video elandelayo. Kuningi kakhulu ke sokukhuluma ke kule mpi kaMaskandi esisukile. Ngana kwethu ngiyacela ukuthi ke sihlangane kule video elandelayo. Mangabe ubuqala ukufela channel, cela ungcifele subscribe bese ke ushaya like, ucomment ke lolu daba namhlanje ubongela ingane kamashando. Ngiyabonga. Sale kahle.